Sanibonani umamkhulu. Guys, ngisacela ningithandaziseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engingayazi. Nje angazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzani. Guys, nginenkinga, ngihlushwa umakhelwane la e-UKM la. Ngenkathi ngifika la last year, ngithola i-office kule building. Lamantombazane amakhelwane ayeyichathela abantu lapha, ngaza nemishini, ayachathana, enzani enzani enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala ngamaphinifa, amaduku, ngeza ngesaluni, ngeza ngezinto zonke lezi eyi-herbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo-ke inkinga yalokho mina, yabo, ukuthi badayisa izinto ey'fanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngama-video ami, bahlangabeza ama-customer ami emaliftini, bethi ikhona kwaZimdollar, bayibize ngoZimdollar, bathatha ama-customer ami. Worst part, khona izinto abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu uma ethi uyafika, ethi unenkinga yezinso, ufuna into ethile, bamnikeze into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la nansi, babuya futhi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile, eyithengile. Manje inkinga lento le, guys, kwaZimdollar, ngoba ubone nje ise UKM nawu, u UKM phezulu nawu. Uma ungaboni lo UKM, akusikhona UKM. Angazi ukuthi ena yindaba, angazi. Like, ngazama ukukhuluma naye lo sisi ekuqaleni, ngasho ngathi ngizoze ngimreport nala kwe building. Wavele wagijima wongireporta kuqala. Angazi, mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga, lo sisi u-advertise ngamavidiyo ami, uthatha izinto usedayisa izinto engiyidayisayo. Kuningi nje, kuningi. Ubabamba abantu bami bese semaliftini. Inkinga ekhona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami, kodwa yena ukwa left uma ungena la office lami, kwa left yena, mina ngikwa right. Kuukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami. Manje ama customer abuye senenkinga, esebadayisela izinto eziwrong ongesizona lezi ezidayiswa yimina la, yabo. Jike lapho angawa refund. Ngiyacela, ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni. Angisiye nje umuntu ohlubuko umoya kalula, kodwa mina intombazane ngiyayishaya, mina intombazane ngiyayishaya intombazane, and ngizoboshwa very very soon. Nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very very soon, ngoba sengikhathele ukukhuluma. Ngiyacela abantu abeze UKM, cela ufike ubone lo UKM lo phezulu. Uma ungawuboni lo UKM, akusikhona kwaZimdollar lapho. Ngiyacela, please.